Inda Benkulil. Hayi uthi ngomncomela naye lo ngomncomela ngoba ngithathe ngamela la yazi uzoyenza into engiyifunayo uyisifanele lesengisifunayo isikade namabhoda anzima ngiwesemusha ngingafisa angivikelele yena amkhulise bese ngibusisela amakhosi ngibusisela abefundisi abavangeli nabashumayeli nebandla lonke lamaNazaretha izanini azizweno
nami seliyiprocess ngini nje ngembukane ngibona lo mbhemu lo kajele sewenze uqeda umsebenzi sengidlala umona ngiyabona phela ingane yami ayizokude phambi kwami yo uManazaretha amahle enkosini nesigodlo nabantwana iyakhuleka bayede hlanganezwe ikhuleke esilweni esikhulu ikhuleke isilo samabandla ikhuleke nabantwana bonke basendlovukazi nondlunkulu bonke ngey'godlo zabo ibingeleleke ney'nduna ey'khona zezwe lakithi ney'nkulu zonke ezikhona phakathi kwethu bese ngibingelela nebandla lonke lamaNazaretha maNazaretha kufanele ngabe ngiyanibonga futhi fanele nginibonge into eniyenzile la endlunkulu inkulu ane ubongo yithini sile emhlabeni noba kwabangasekho into engijabulisa kakhulu ubona uthando phakathi kwamaNazaretha nendlunkulu olukhula unyaka nonyaka lukhula kulo nyaka kathi likhule kakhulu lento ngeke ngisho ukuthi nenzeni niyazi nina abefundisi bayazi ositalo bayazi ngeke ngikusho ebhubhini kodwa enikwenzile ningeze inhliziyo noma nenza into enjena amaNazaretha ngivamise igama lami ngingenza ngiyiqhenye kakhulu kunakuqala ngani okungithokozisa kakhulu uManazaretha ukuthi mangabe nginicela ukuthi izani into niyenza kube ngathi manje sineyiphinda phinda ubuhle bakhona ngibone bubuhle kakhulu engokujabulela kakhulu lithe ibhubesi lakwakhangela amalibhonga limebeza amaNazaretha lithi sekusondele isikhathi lesi esasishiwo isile sibuzile umntokombane ukuthi la ekhaya siyoletha umkhuleko ngaphambi kokuthi kungene umkhosi wosela nanela amaNazaretha njengoba kumhlophe iy'nkalo namhlanje le nkonzo noma lo mkhuleko sihlangana ngawo namhlanje sawuphiwa isilo esibuzile isilo umdlokombane awuzange upheleke noma umdlokombane engasekho wayekade eshilo kodwa wathi ntakamakekisa noma ngikhona noma ngingekho ufika la enyokeni ulethe lo mkhuleko nikhulekele ungena kumkhosi woselwa nina-ke amaNazaretha fanele niyibambe lento ngezandla zombili ngoba nehlelwa yinhlanhla enkulu kakhulu wayengakhetha noma iliphi ibandla kepha inhlanhla yehlela phezu kwenu
ingakho-ke namhlanje sila sisemagameni omuntu omdala. Kwangathi kuyonakala kanti akubonakali, yakhula le nto. Sahamba isilo, sivele lesilo esikhona manje sesivele sesiyikhethile inkosi yamaNazaretha. Kushilo umfundisi waqophe umlando ongakaze wenzeke emhlabeni. Ubani isilo sithi sisifuna ukungena emanzini, ungena kwesilo kwemanzini abantwana baNkulunkulu kwasho into enkulu kuthina. Ngoba kwakusho ukuthi indlu nkulu lento yenziwanga yithina, yenziwanga yisilo esiphuzile, kodwa yenziwa isilo lesi sayiphakameni. Safike sabona ugogo wethu lapha esimthanda, sasimletha la ekhaya sizomenza uNkulunkulu. Kwaba ukuqala kobuhlobo kwale ekhaya okungeke kuphinde kuphele. Manazareta ngendlela inhliziyo yabathe iqha ngayo namhlanje. Yoba niyazenzela izinto nganitshela athi ningaloku nibheka ukuthi niyokwenzelwa nofunda ukuzenzela. Mina abantwana baNkulunkulu anginalutho. Yebo manginani nginakho konke ngiphelele. Mina ngiyintandane. Yebo manginani kuyaphela umntandane ngizizwe kuwumuntu njengabanye abantu. Bese ngibonga abefundisi abasiphathele yonke lo msebenzi, nosihlalo abebesiphathele yonke lo msebenzi, nabashumayeli nabavangeli nabakhokheli nebandla lonke lamaNazaretha. Ngibonge kakhulu lesilo esikhona njengamanje phakathi kwethu, ngoba phela kube sasithandi sizothi lento ayiphele. Kepha-ke ngoba isilo siyiNazaretha ngokwenhliziyo sathi ayiqhubeke le nto, isaqhubeka namhlanje. Yaqalwa isilo esiphuzile. Ngiyathemba ukuthi lasikhona njengoba masibuka ngamehlo omoya sibheka ngapha emhlabeni, sibheka siveze izinye ukuthokoza. Ngiyafisa-ke ukuthi sengiphetha ukuthi njengoba nihlangene kanje emaNazaretha, ngiyacela ningaphinde nihlukane.
nibambane njengesisho sikababamkhulu ukuthi nibe munye njengebumba likasimende. Bese ngifisela wonke umuntu okhona namhlanje ukuthi mayesehamba ekhaya uNkulunkulu ambusise ngawo wonke ade exile la. Okuhlupha kakhulu ke kuba ingane zethu ziyaphuza. Ngiyafisa kathi ngelina uNkulunkulu angayikhumbula le ingane ziphume ezintweni ezidaka ingqondo. Ngoba phela thina mawuzala umfana uthi uvukile umuzi. Mawuzele inkosazana uthi sangene inkomo. Manje abantu ke mabe sibazala sibakhulisa kahle ukuthi ngale sikhathi sunethemba bese eyotshwalini. Uthi thina siphuza njengabantu abawakhayo utshwala siphuza sifuna ukubona ibhodlela liwa ngapha. Namakesi wangapha. Bese sigibele ebhaleni wasayibondlela ekhaya. Ungathi umnomzana hloniphekile ungene kwakho usukhutshwa ngebhala. Unayo nje imoto egcekeni wathi awuthi ngiyoshaya into encane uyabusa ungena ngebhala. Ngiyafisa ukuthi abantwana bethu bangayenzi lento. Ngoba ikusasa lethu silibeke kubona. Bese ke bantwana baNkulunkulu kubuya inhlonipho ekade ikhona eqaleni. Ngoba phela umlomane wayethi leli bandla ulithanda ngoba lifundisa ngenhlonipho. Uthi ulithanda ngoba lisamgcinela imvunulo yakhe. Ngiyafisa ke baNazaretha ukuthi abaphuma esiporweni engathi uNkulunkulu angabakhalima babuye. Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu ikhulu neshumi nesishiyagalombili 118. Sicela umfundisi Mlongwane wasePhumlani asiholele esihlabelelo Nkosi Busisi. Nkosi usuphama abangcwele. Indabenkulu